We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaboshelwa ukubulala uboyfriend kasisi wami. Ngiyabingelela la ekhaya. Ngikhulele endaweni yaseBergville. Ngikhuliswa abazali bobabili. Ngizalwa nosisi bami ababili, omunye mdala kunami, omunye mncane kunami. Usisi wami omdala sishiyana ngo7 years. Abazali bethu basikhulisa kahle impela. Babesebenza bobabili kanti futhi besikhonza eZion. Kuthe lapho sengenza khona ugrade 10. Usisi wami omdala wathola ingane. Yabaphatha kabi ke abazali bethu indaba yokuthi usisi wami uthole umntwana engakashadi. Noma ngabe besekasebenza ezimele. Usisi ke ubengahlali ekhaya. Ubehlala emqhashweni ngenxa yokuthi bekasebenzela kude nasekhaya. Lo baba wengane kasisi besengamazi ke ekhaya. Benginokuzwa bekhuluma nomama embuza ukuthi beza nini abakhabo mntwana ngoba phela kumele bahlawule bageze nomuzi. Usisi ubevele aphendule athi bazoza usakhuluma nobaba womntwana ngaleyo nto. Kuthe ingane mase inonyaka. Nangempela kwafika abosisi ababili bathi bazobona ingane kabhuti wabo. Naleyo nto ke ayizange ibaphathe kahle abazali ukuthi kungani kungezi abantu abadala. Kwathi lapho sengenza khona ugrade 12 kwakungamaholidi weGood Friday. Usisi wafika ekhaya emabokoboko. Wathi uma embuza umama ukuthi kwenze njani. Usisi wakhuluma amaphosiso wathi ushelele wawa ephuma kubhavu wokugeza. Noma ke kwakungakhulunywa nami. Kodwa ngabona nje ukuthi umama akayikholwa lento ekhulunywa usisi. Saqhubeka ke isikhathi. Kwathi ngoSeptember kuwo lo nyaka usisi wahlela umcimbi wokugubha usuku lokuzalwa kwengane yakhe. Beyizohlanganisa u2 years. Nangempela ke lwafika usuku lomcimbi. Kwakujatshuliwe nje ekhaya kumnandi nje impela. Sathi sisabungaza kwafika labo sisi abafika bazobona umntwana. Behamba nabobhuti ababili. Kulabo bobhuti omunye wabo kwakungubaba wengane kasisi. Sasiqala ke ukumbona lo bhuti soloku ingane yazalwa. Ngicabanga ke ukuthi ngoba kwakugcwele abantu, abazali bethu abafunanga ukubonisa ukuthi bamudinelwe lo mbhemu. Kwathi nje ekuhambeni kosuku sekuqala ukuba mnyama. Ngathi ngiya emva kwendlu ngithi ngiyochitha amanzi. Ngazithela kusisi nobaba wengane yakhe. Babethethisana. Angizange ke ngizwe ukuthi babekhuluma ngani. Kodwa okwangidida futhi kwangangiphathi kahle. Lo mbhemu wayebeke indololwane yakhe emqaleni wakasisi. Ngavele ngashaya ngathi angibonanga lutho. Kanti ke futhi nabo bazitshela ukuthi angibonanga lutho. Ngoba ngakusasa usisi waba nje nemibuzo engangingayiqondi kahle. Ezama ukungisesha ukuthi ngicabangani ngobaba wengane yakhe.
Sahamba-ke isikhathi, kwathi ngonyaka olandelayo kwakumele ngiyoqala ukufunda eyunivesithi. Ngenxa yokuthi usisi ubehlala ngakhona la engiyofunda khona. Kwaphoqa-ke ukuthi kumele ngiyohlala naye okwesikhashana, ngisalungisa izinto zami zesikole kanye nokuthola iresi. Ngafika-ke kwasisi ngoJanuwari. Sahlala kwangabi nankinga engincedisa nangezinto zesikole. Kodwa kwakunento ebeyenzeka engangiphathi kahle. Usisi bekunezingcingo ebekanokuzithola ezivela kubaba wengane yakhe. Noma bekangaziphenduli phambi kwami, bekaziphendulela egumbini lakhe lokulala. Ngenxa yokubona ukuthi usisi njalo uma ebuya ukuyophendula lezo zingcingo, ubuya engasekho mnandi. Ngase nginyonyoba njalo mayikhala ifoni yakhe ngiyomamela. Kwesinye isikhathi bengingezwa ukuthi bakhuluma ngani. Kodwa kwesinye isikhathi benginokuzwa ukuthi bayaxabana ngenxa yami. Ngoba benginokuzwa usisi athi uzohamba, sisabhizi simulungisela indaba yeresi. Ngiphinde ngimuzwe ethi ngizoyithumela imali, ngiyazi ukuthi kumele ukhokhe la uhleli khona. Lo mbhemu bekafika lapha endlini, kodwa ubefika emini kuphela, ubengalali. Ngicabanga ukuthi usisi wami bekazama ukufihla ukuthi ngingaboni ukuthi uhlala nendoda thina ekhaya singazi. Kwathi nje sekusele iviki ukuthi ngihambe ngiyohlala eresi, kwakuFebhuwari. Wafika lo mbhemu njengenjwayelo. Bathi nje behleli egumbini lakasisi, ngabezwa ngathi bayathethisana. Ngathi ngisamamele lokho, ngezwa kuqhuma impama. Emva kwalokho ngezwa ubugudugudu. Ngathi ngiyakhona, ngathola ukuthi umnyango ukhiyiwe. Ngangqongqoza, usisi wamemeza wathi, "Ngifunani?" Ngabuza ukuthi ngabe konke kuhamba kahle. Usisi wathi yebo kuhamba kahle mangingakhathazeki. Kwathi nje emva kwesikhashana waphuma lo mbhemu wahamba. Ngathi ngiyobheka usisi wangavula umnyango. Ngakusasa usisi waphuma egumbini lakhe emabokoboko. Wangihlalisa phansi-ke, wangicela ukuthi ngingasho ekhaya. Ngambuza-ke ukuthi yini eyenza angamulahli lo muntu, ngoba phela kucacile ukuthi uzombulala. Wathi-ke usisi uyamthanda, kanti futhi uthembisile ukuthi angeke aphinde amshaye. Nami-ke ngokucelwa usisi, angizange ngisho lutho ekhaya. Saqhubeka-ke isikhathi, nami sengihlala eresi. Ngangilibele ngiya ukuyombona usisi. Ngangibona ukuthi lo mbhemu usaqhubeka nokumbeka isandla usisi. Kwathi ngamaholidi kaJuni, ngafike ngambikela umama ngalodaba. Umama-ke wambuza usisi, kodwa waphika walala ngesisu phansi. Wathi nginamanga, ayikho yonke leyo nto. Waphika nokuthi uhlala naye lo mbhemu. Emva kwaloko-ke wangidinelwa kakhulu usisi. Wangivala nokuthi ngiye kwakhe. Kwathi nje sekuzofika amaholidi kaDisemba. Lo mbhemu wamshaya usisi waze wajika esibhedlela.
Umama wabona lapho-ke ukuthi lento engangimtshela yona bekuyiqiniso. Okubuhlungu-ke kulokhu, usisi wachithekelwa isisu. Noma-ke usisi ubengazi ukuthi uzethwele, naye wathola khona esibhedlela. Usisi wathembisa ukuthi akasamfuni lo mbhemu, kanti futhi wamvulela icala. Kodwa-ke ngebhadi walala nje ubusuku obubodwa waphuma ngakusasa. Kwathi ngonyaka olandelayo, usisi wabuyela emsebenzini, nami ngabuyela esikoleni. Ngangilibele ngiya-ke ukuyombheka usisi njengenjwayelo. Wayesho usisi ukuthi lo mbhemu uyamhlupha, uyamfonela. Uyafika futhi nasendlini azomncenga ukuthi babuyelane. Waze wamvulela ne-protection order. Kodwa kwafana, wayengayeki ukumstoka usisi. Kwathi ngelinye ilanga, ngizihlelele nje eresi ngizifundela. Kwakunento elibele ithi, angiye ngiyobona usisi. Ngazama ukuyiziba, kodwa wangazibeki lo muzwa. Ngagcina ngisukuma, ngashiya kanjalo izincwadi ngashona khona. Ngathi nje mangisondela emnyango, ngezwa ingane kaMa ikhala kabuhlungu ngaphakathi. Usisi indawo bekaqashe kuyo bekuyindlu nje ezimele, i-standalone house. Ngalokho-ke bekungekho lula ukuthi abomakhelwane bezwe uma kunento eyenzakalayo, ikakhulukazi esilungwini. Ngavele ngaphusha umnyango ngagulukudela ngaphakathi. Ngenhlanhla bowungakhiwanga. Ngathola lo mbhemu emuphethe usisi ngenduku. Esho nokusho ukuthi uzombulala. Ngazama ukumnqanda, kodwa kwasho ukuthi uyangehlula ngamandla. Ngathi mangiphakamisa amehlo, ngabona ummese lapha phezu kwekhabethi. Ngokungacabangi-ke, ngavele ngawudonsa. Ngokunganaki, ngavele ngawuhlaba emqaleni. Ngabona ehlehla eyosakazeka lapha phansi. Emva kwalokho, ngathatha ifoni, ngafonela i-ambulance namaphoyisa. Usisi wayengakwazi ngisho nokukhuluma ngendlela owayelimele ngakhona. Emva kwalokho-ke ngafonela abazali ngabazisa. Kodwa abakwazanga ukufika ngesikhathi. Bafika sebazongibona e-police station. Sebazongazisa nokuthi abadokotela bathi usisi uzophila. Nanokuthi-ke ngelishwa lo mbhemu ushonele endleleni eya esibhedlela. Lokho-ke kwasho ukuthi senginecala lokubulala. Ngaphuma-ke ngebheyili, kodwa ngaba ngaphandle nje izinyanga eziyisithupha. Inkantolo yangithola nginecala lokubulala. Kodwa ngoba ngangiyi-first time offender, kanti futhi nommeli wami wakuveza ukuthi ngangivikela usisi wami. Ngalokho-ke bangigweba u-10 years. Ngizohlala u5 years ngaphakathi, omunye u5 years ngizowuqedela ngaphandle. Sengino2 years-ke ngila ngaphakathi. Kunzima khona la ngaphakathi, kodwa ngoba umndeni wami uyangeseka, uyafika njalo uzongibona. Ikakhulukazi yena usisi wami akalenzi iphutha. Soloku ngaboshwa, ufika njalo ngelanga levizitha.
futhi uyaqiniseka ukuthi angesweli lutho la ngaphakathi. Ngiyambona-ke ukuthi kwesinye isikhathi unokushaywa isazelo sokuthi ngilapha endlini emnyama nje kungenxa yakhe. Kanti-ke ngaphakathi kimi angimubeki icala usisi. Naye wayengazi ukuthi kuzogcina la. Inhliziyo ayiphakelwa. Engikufisa kakhulu ukuthi uNkulunkulu angigcine ngizokwazi ukudlala indima yokuba ubaba kumshana wami, ngoba akasenababa nje kungenxa yami. Engithanda ukukundlulisa nje kubo dadewethu la ngaphandle ukuthi mabazame kakhulu ukuqaphela abantu abangena nabo ebudlelwaneni. Kanti-ke nabo abafowethu abayeke ukushaya odadewethu. Umuntu wesifazane akabekwa isandla. Uma imfudumalo ingasekho, shiya lapho. Ubudoda-ke lobo. Ngiyabonga ithuba sisi nakumphakathi wala ekhaya. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Awubhadali lutho, it's for free.